ngoba kunabantu abashayisana ngamakhanda njengamanje. Into evama ukuthi yenzeke ngokulawula komthetho sisekelo ukuthi uma kade kunokhetho njengoba kade sinokhetho mhla ka-29 May inhlangano engamela ukhetho i-IEC ibe isimemezela ukuthi umphumela wokhetho ihambe kanjani. Emva kwalokho besithatha uhluke lwabantu labo kuyibona abaqokwe ngamaqembu athile nonyaka ke nalabo abangene ukhetho ngokuzimela abakwazile ukuthola ihlalo banikeze ke umengameli bese thatha loluhlu alunikeze uChief Justice ulona okwamanje ke ubaba uZondo. Sekuzothi ke ngosuku ohleliwe futhi ngendlela emva kwamaviki amabili emva kokuthi i-IEC imemezele imphumela bese uChief Justice uZondo eseyofungisa amalungu eParliament ephethe lolu yebo esebenzisa uhlu lolu asenikezwe lona bese ke uma ngabe ilunga nelunga bese seselifungile ukuthi lililunga leParliament azothi mesehlangene ke lawo malungu eParliament bese kuba yiwona ke akhetha usomlomo weParliament. Uma eqeda ukumkhetha bese kuba uyena ke ohlala esihlalweni uZondo asuke ngoba uzobe sewenzile wakhe umsebenzi. Usomlomo ke uyena ke osezosingatha ke manje ukukhethwa kwamongameli ngoba umongameli usuke engakhethiwe noma sazi ukuthi lithi iqembu eliphumelele kodwa kufanele igama lakhe liphakanyiswe ngamalungu eParliament. Bese kuma ngabe ke iParliament selimkhethile kumongameli emva kwalokho yena bese eqoka ke icabinet sekuyaphelelayo. Kodwa ke kulombuzo obuzayo kwemfowethu isigaba somthetho sisekelo usection 46(1) ubeka ngokusobala ukuthi amalungu eParliament kufanele ukuthi angabe ngaphansi kwamakhulu 350 350 ngesingisi angeqike futhi emakhulwini amane u400. Umuntu ke akakwazi ukuthi abe ilunga leParliament engazange ayofungiswa njengoba kade ngishilo ukuthi uChief Justice uZondo kumsebenzi wakhe njengejaji lengamela amajaji enkantolo yomthethosisekelo ukuthi kube uyena obafungisayo. Uma ke ukuthi akekho ngezathu esithile kuba khona elinye ijaji elizoba khona. Umuntu akabe ilunga leParliament engafungisiwe okusho ukuthi noma ngabe ukhona ohlwini leqembu lakho akwazi ukuba ilunga leParliament ukuze kube ukuthi usufungile wathi uzoba ilunga leParliament uzohlonipha umthethosisekelo. So lokho kuchaza ukuthini ke lokho kushiwo ilona iqembu iMK ukuthi bona engathi bazoduba ukuthatha izihlalo ukuthi iParliament lingabi namalunga ayisibalo lesiphele sesigagulo uwona umthethosisekelo. So kuchaza ukuthini ke lokho lizokwazi ukuthi liqhubeke yini ukuthi lihlale iParliament ngoba phela siyazi ukuthi kudingakala abantu about 350 minimum. Yeah. Yabona Beyonce lo mbuzo lo ushoyo impela uwona ubaleke kakhulu ngoba kunabantu abakhuluma inkulumoze abagcina bedukisa abantu baseNingizimu Afrika abazokutshela ukuthi uma kunamalunga eParliament angamakhulu 201 u201 ngesingisi lokho kusho ukuthi iParliament seliphelele lingaqhubeka lisebenze noma ngabe kuthiwa iqembu leMK party namanye amaqembu amancane lawafaka izikhalo awekho. Akulona iqiniso lelo. Lento ka201 noma amakhulu 201 isebenza ngesikhathi kusavotwa. Uma kuthiwa iqembu ukuze likwazi ukwakha uhulumeni lodwa ufanele lithole u50+1 kusuke kushiwo ukuthi kufanele lithole ingxenye yalo 400 bese kuba no1 ngaphezulu ukwenzela ukuthi la amanye amaqembu ezombusazwe noma abangena ukhetho ngokuzimela noma ngathiwa bahlangene bonke abezukwazi kuba nesibalo esingaphezulu kwalo othole u50+1. Lokho kuyasebenza kwethuleni kodwa uma sekufika ekwakhiweni kweParliament lo mthetho sisekelo engucaphunayo usection 46(1) ubeka ngokusobala ukuthi kufanele amalungu eParliament angabi ngaphansi ka350 angabi ngaphezulu ka400. Kulokho ke okusho iMK party kuyiqiniso ukuthi uma iMK party enezihlalo ezingama-58 u58 uma izothatha isinqumo sokuthi njengoba ifake isikhalo ihlangene namanye amaqembu angama-25 leso sicelo noma leso sikhalo sangalalelwa ngaphambi kokuthi kukhishwe imiphumela yokhetho
basengayo enkantolo yokhetho i-electoral court uma behluleka bahambe baze bayofika enkantolo yomthethosisekelo uma bechithwa nalapho bese bethatha isinqumo sokuthi hayi abezokuya eParliament kusho ukuthi iParliament alizukwazi ukuhlangana ngoba lo 350 awukwazi ukwenza uma ukuthi yebo uma kwenzeka kanjalo ke weprof makugcina sekwenzeke kanjalo ke ligcine sesihlakazeka kanjalo iParliament kuyobe sekulandelwa yipi inqumo ukuthi ke kwenzeka kanjani lokho futhi bengicabangile nokuthi uma amaqembu ehluleka ukuvumelana ngokungathanga kubenye ukuthi kwenzekani ke mangabe sekuthiwa cha liyahlakazeka iParliament ithini inqubo yomthethosisekelo emva kwalokho ngizokengizwa ukuphendula ngendlela ezimbili mfowethu lo mbuzo oqala ukuthi uma iParliament kade selivele sihlangene kwatholakala ke ukuthi liyahlakazeka into eyenzekayo lapho ke usomlomo kuba uyena owengamela iParliament afike sithi mhlambe umengameli ngizathu ezithile kusetshenziswa isigaba section 89 uyakhishwa esikhundleni sakhe mhlambe nesekela mongameli nalo ngizathu ezithile liyakhishwa into ezokwenzeka lapho ke usomlomo weParliament uyena owengamela iParliament isikhathi esiyinyanga ezintathu emva kwalokho bese kukhethwa kabusha kodwa ke njengamanje sisenkingeni ukuthi kwalona leli Parliament alikakahlali lento okuthiwa i-seventh administration ukuthi alikakahlali ngaleyo ndlela ke abantu abakhona njengamanje lahlakazwa iParliament i-sixth administration lahlakazwa ukuze kulungiselwe kuyokhethweni kufanele ke manje kwakhiwe iParliament elisha leli esingakabi nalo njengamanje kodwa i-executive okusho ukuthi umengameli kanye nongqongqoshe bakhe bakhona basaqhubeka basebenza ngoba phela alikwazi ukuthi ihlale lingena umengameli ngoba umengameli engekho nosekele engekho ingakho kuyakhethwa ngongqongqoshe ukuthi kube khona ozoba umengameli wesikhashana so into engenzeka la uma kuthi njengoba iParliament lingakahlanganiswa bese amalunga mhlambe namanye kulamaqembu angama25 yebo baba nezikhalazo bathatha isinqumo sokuthi abaye eParliament lizongakwazi ukuhlala iParliament linikeze ithuba lesibili ukuthi alike liphinde lizame lihluleke futhi linikeze ithuba lesithathu ukuthi lizame lihluleke emva kwalokho kuyaphoqa ukuthi sefande iqalwe phansi ukhetho futhi yeheni kukhathwani ke manje kuvoto yini uchaza lokho ni prof kunjalo impela sesiyanza ngoba phela kusho ukuthi iParliament lehlulekile ukuthi lihlale ngaleyo ndlela uma uthi uzofungisa amalunga angaphelele uzosho ukuthi uphambene nomthethosisekelo ngoba awukwazi futhi ukuthatha abanye abantu uthi abavale lezi ikhala zalabo abangangenanga ngoba uzomthetha kanjani umuntu engakhethwanga so inkinga izoba lapho so ngamanye amazwi uchaza ukuthi kusho ukuthi makulokho kuba kanjalo kuba khona lo mdontsiswano wo back and forth singathola abanye oBrian nezinye ikhipha zamahala sivoteleni madoda sivoteleni yeheni sasafo kudla kwamahala wema papa baka iphidi gogo base 193 papa